bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombi ngesizulu. Kuqhume isimbambamba kwandiza amabhodlela emoyeni kwacishe khonakala indumezulu lomcimbi amaskandi umbuso wamaciko maskandi festival ubuse-Correspondence Stadium ngomgqibelo ebusuku. Ngenibelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili inkezo. Mina ngiveze ngintuthu ngakho malo bathi ilasibona amagumede mhlabe mangabe usemusha like hands uphinde ngicenze show to subscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Kuqhume isibambamba kwandiza amabhodlela emoyeni kwacishe khonakala indumezulu lomcimbi wamaskandi umbuso wamaciko maskandi festival ubuse-Correspondence Stadium ngomgqibelo ebusuku. Isigameko sokushaya phakathi konogada nezihlwele siqubuke sekucula uKhuze Mpungose obezevala umcimbi. Ungaboni ngasolinye phakathi konogada kanjalo futhi nezihlwele kube khona ukufuna kwezithameli ukusondela estage sekudlala umculo wamaskandi uKhuze Mpungose onogada bashaya phansi ngonyawo. Siqale lapho ke idubedube uKhuze uphoqelekile ukuba inqamule phakathi ingoma ebona sekugaqaza amasango abevimba izihlwele futhi sokundiza nanoma yini emoyeni elimaza. uKhuze uhlaba unogada ngokuvimba abantu abebefuna ukusondela phambi kwestage. Uthe unogada akufanele bavimba abalandeli uma befuna ukusondela estage uma sedlala umculo wokugcina ngoba basuke bengezukulimaza lutho. Umgqugquzeli walo mcimbi uGay uMpoka Ngcobo uzamile ukuthambisa isimo kodwa kwanhlangazimuka nomoya kuze kwangenela umsakazo Ukhozi FM ukhathide ngobe nayo bebabaza isipindi sonogada abanamagangangozi ngokufuna ukulwa nabalandeli. Uthe selokhu aqala ukuhambela emcimbi uyaqala nqa ukubona umuntu oyedwa ufuna ukulwa nezihlelo. Uthe kumele badedele abantu basondele phambi kwestage ngoba kabalona udlame. Unogada bagcine bahlehle ngezansi njengoba bagcine bavumile abalandeli ukuthi basondele phambi kwestage. Ke bebenkinga onogada kulo mcimbi njengoba enye intatheli esolezigcina ingangenanga zebetheleke ngemoto yenkampani bebesha impela ukuyiqeda bengezwa mshini. Nakuba ke ekunjalo uKhuze uqhubekile nokunandisi lapho adalule khona ukuthi i-album yakhe entsha iyaphuma ngomhla kaDisemba laphana zo2 kanti igcwalisa picnic isaqhubeka ePeople's Park ngomhla ka5 November. Kulo mcimbi untencane okhumbula uMjikijela ongasekho emhlabeni ngezigoma zakhe ezibili ngenxa yokuthi uMjikijela ubezalwa ngoSeptember 17 futhi wagcina ukunandisa kuyo le nkundla lena iCorrespondence. Umdumazi ubangasabaningi acula ingoma ehlonipha ngayo owayeyinkosi ye-reggae African jikelele uLucky Dube. Leli culo ulikha phezulu nje abanye amanoni kaLucky Dube kubala khona elithi hand that given. Abanye abanandise lapha uJaiva Zemnike uShima Ntombazane umuntu uyenziwa kanjalo Simino uFunjoko amavikela mbuso uJombu umzukulu uSigweba Sentambo bahuphe ukhazi umjolisi usaliwa undunakazi lapha nemfezi emnyama kanye nabanye abacula abaningi. Abaphathi bohlelo bekunguKiss Before Biyela uQuality Biyela uTshatha uZulu Dlama Mthalane kanjalo futhi noBrighton uMashundu. Labafethu izindaba ezihamba phambili esiniselo zanishisa kwesengezweni ningakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Nibe nosuku lomnandi ngithanda kakhulu.